Ngiyanamukela uKhanyisani TV, igama lami mkhulu Nkhazimulo. Uma umusha ngiyacela subscribe. Nganze mathongo ukuthi uma wakho nobaba wakho babe yizangoma bawuthatha umsebenzi, akusho ukuthi wena ngeke umbathwe imoya yasekhaya. Kungaba ukuthi leyo moya yasekhaya mhlawumbe wena uzosebenza ngayo kodwa izoku-affect-a. Ukuthi ugogo wakho noma wakho nobaba wakho bathathe umsebenzi, wena ngeke usadinga ukulapha imimoya, yiphutha lelo. Phela okungenzeka ukuthi mhlawumbe wena ungabi nethonga elizosebenza, kodwa njengoba uphuma kule y'nkaba zombili kodinga ukuthi uthole iy'mpande zokuhlambulula zokugeza imimoya ngoba uzoba nenkinga. Uyangizwa? Ngichaza ukuthini? Siyafika la ku-YouTube sibheke iy'mpilo zethu kodwa siney'ngane. Isikhathi esiningi uma unemimoya uwese mase bekukhombisa amabhayi nobuhlalo namanzi ulokhu uphupha ubone nabantu abadala, ube ney'ngane ungaziniki iy'mpande noma iy'gobongo ley'ngane. Uyangizwa? Kakhulukazi nina laba eneminono noma ilaphi la yakhona iy'ngane ziyakuthanda, noma ilaphi la yakhona nje iy'ngane nje awuhlukani nazo ziyakuthanda. Uzozala ingane ngeke ingaphumi ingenawo umoya wasekhaya, akusho izolapha kodwa khona igobongo ley'ngane ekufanele nje zigezwe ngalo ekungeke liqubule imimoya ukuthi ingane yakho ingabi nesidina, ingabi nesicwancwane, ingavaleleki ey'ntweni, ihlupheke emshadweni, ihlupheke ey'ntweni ey'ningi ngaphandle kwemisebenzi yasekhaya. Iy'ngane zethu fanele siy'lungiselele. Ngibonile ukuthi ngeke kube kuhle ukuthi ngilale namhlanje ngingakhulumanga ngey'ngane esizizalayo. Iy'ngane ziyadinga ukuthi zigeze ngamagobongo. Niyangizwa? Uligeze ingane ihlanjulule limoya ekuyona. Khona ungibuzile la wathi mkhulu kusuke kwenziwa yini? Ngiyathemba ngaphendula manje ukuthi mase vowuvuka ebusuku uslibhokhe kube khona umoya okukhiphayo. Yebo, kudala idlozi lalikhipha, sekukancane manje ngoba umhlaba usangcola, abantu abadala bahlakaniphile. Kwesinye isikhathi-ke ubone ingane yakho iyavuka iyaslibhokha, awungikutshele nje mina ngeyami. Kaningi ivuka izama ukuphuma emnyango ngingaboni, ngelinye ilanga uma ngiphaphama ngiphaphamisa isalukwazi sithi vuka, ulele ingane izolimala. Uma ngivuka ingane isima ebaleni ebusuku ngo-2 ekuseni. Inabani le ngane? Only 3 years, izothena 4. Ikhishwa yini? Hhayi sonke isikhathi sekukhishwa yidlozi. Kwesinye isikhathi kube iy'lwane, kwesinye isikhathi kuyimoya yasekhaya engalungiselele phezu kwengane. Babami weyinyanga enesithunywa, uma wami weyisangoma nje sibona njenge-TV nje benibona mina wengageji futhi. Mina nginesithunywa nabalozi nomndawo. Angifembi kodwa khona ubungozi obukhulu obulapho. Akuyona indawo yokudlalela leyo. Kodwa iy'ngane zami noma ingane yami, ngoba yiy'ngane zami ezengikhuluma ngazo, anginayo iyodwa, ney'mbili. Kwakufanele zithole igobongo lokuba bageze bahlanjulule ngoba abazange mina bangisondeze kumuntu ongenayo imimoya yasekhaya. Kodwa eyodwa yazi iy'ngane zami iyaphumela ngaphandle ngo-2 or 3 ekuseni around ngaleso sikhathi ikhishwe imimoya yasekhaya. Kusuke kwenziwa yini? Uma ungazile uzosebenza umoya kwesinye isikhathi sekhaya, ukufuna utheni ukuthathe ukuse la ukhona kanti usuke ulele, hhayi ngoba usuke uyothwasa. Ube ukhumbule labantu abafa endleleni, abanye abagwaziwe, udlule wena ucoshe loyo muntu wafela endleleni noma wanqunywa noma wahlala lapho okuthiwa yindiki, ongayena nowakini. Angisho mina umdiki, angisho okhokho bakho abalala bangalungiselelwa, ngisho indiki. Uma uthola endleleni osondela kuwena ngoba ubona ungathi ungawusiza, uyakwazi ukukhipha leyo moya ukusele esigangeni la wafela khona ngoba awulandwanga. Yingakho phela siyilanda imoya ngemlahlankosi. Uma ungamlandanga umuntu efele lapho emgaqweni uyalinda aze alinde ukubona ingane enjengawe ingabe isibani kuyena imlekelela angene. Indiki alinendaba liyakukhipha-ke likwenze noma yini, likubangela iy'ngozi likuvusele ikhaya.
Yilesi esinye isizathu esibanga ukuthi ubone ukuthi khona imoya ekhiphayo kwenza sleepwalk. Hhayi sonke isikhathi umoya wasekhaya, umoya ohlabulile noma iy'ngane zesizalayo ngisuke zingazilungiselele. Ayilali ingane ebusuku, ayithandi othisha, inesicwancwane, eyinthotha yina kahle ithoyilethi noma yizwa ilokuthi iy'ndlebe zibuhlungu, awunaki wena, uphathwa amakhanda awunaki, imoya yasekhaya. Khona amagobongo ey'ngane, asiyeke ukuba selfish, akekho nomuntu oyedwa osekangibuza ukuthi njengoba nginale mimoya nginengane, zikhona yini iy'mpande ey'dinga ingane? Ngoba ayikho into oyenza ingane ephilayo ukuthi uyilungisela ngokuyigeza ngegazi. Khona iy'mpande zokugeza imimoya ehlala kwingane ngaphandle ukuthi uyibanga ithivula. Amakhosi amakhulu, ngiyabonga nilale kahle, ekuseni nivuke kahle, emini nibe nosuku oluhle.